living positively, living positive, living positively, living positive. Sanibonani, siyanamukela nonke kuSiyayinqoba Bitit. Uhlelo labantu bonke abahlangene nabanqoba izinselelo zesifo sesandulela ngculazi kanye nengculazi. Namhlanje sinabantu abanye abadumile nabanohlonze ohlelweni lwethu. Sizoxoxa ngegalelo losaziwayo esifeni sengculazi. Ake siqale ngokuya eNtshonalanga Kapa. Molweni mabukele emakhaya. Igama lami nguLuvu Yonibe. Namhlanje sisemizamo yethu location. Sizobona usisi Evelina Tshabalala. Eyona mbaleki siyaziyo kwaye iphila nentsholongwane kagawulayo. Masambe sokuyibona. Wena uqale nini ubaleka? Uqale nini uyo hiker ube kanti ungulomuntu nguye namhlanje? Aqala ngafika eKapa ngo85. Ngaqala ukugijima ngo86 irace yase Green Point ndayiwina. So lapho ke ngaselectwa ke for Western Province from 86 till kuze manje ngigijima i-track, ngigijima i10 kilometer, i15 and then in 21 42 i-marathon. Ngenza ke ezinto zendaba ke ngo2005 kodwa ngo2006 ngaqala ke ukuklamba intaba iKilimnjaro. Halala Evelina halala. Ngiyajabula kakhulu nginogqozi, nginojabula kakhulu, ngithokoza kakhulu kuba ngiboqala eSouth Africa owesifazane ukuzokhuphuka iKilimnjaro ithi ama-Afrika mahle nakuba baba uMadiba ihambile inzwakazi ibuyile nodumo eSouth Africa ithi ke halala Evelina. Umuntu wansazazi ba uHIV positive and kukho iAIDS esondelayo kuye uye azicingele ba nanini na angafa nangomso angafa. Mina into ekuthi keep motivated lonke ixesha bama uvuke uphangele ubuye uyotrain. Uyabona wonke umuntu makayo testa uba necala lokuba yinjoba ngiyothaza iresults zami zaphuma sithini. Kodwa mina ngazitshela kwakuba ngiya ngithi okay engabe ngi-HIV positive ngizayamkela ngiqhubeke nempilo and ngeke ngibulawe futhi i-HIV and AIDS. Ngivuka njalo kuseni ngi-exercise ngidle kahle ngibe positive. Evelina i-ARVs uyazisebenzisa zona? Yebo ngiyasebenzisa. Nakwaba badla i-ARVs mabazidle ngesikhathi esifaneleyo and balalele umgwaqo abatshela wona ukuthi mabazidle ngesikhathi siphi. Engabe kuthiwa ngu7 mawube ngu7, engabe kuthiwa ngu8 mawube ngu8 and then wenze sure ukuba usithatha ngaleso sikhathi and udle healthy, udle i-veg, udle i-fruit, especially into ezi-green. Njema silapha nje singaba kwaSiyayinqoba iprogram yakwa SABC 1. Kukho abantu abohlukahlukeneyo. Abadala, abancane, abantu abaninzi bayibukela. Wena yabona ke leyo ke ngangingaphosi ngakuthi noma ngabe ngihambile ngiyogijima kodwa ngenze sure kuba uthe betha u1 ithi qala leya program ngibe ngihlele ebedini yami ngidla ifruit yami ngibukele uSiyayinqoba. Evelina, veteran women of VOB coming in. Well done, Evelina Tshabalala. We've got Spartan areas and foresters coming in. Mike Taylor. If
people like Evelina can show us the way and say that, fine, I found out that I am, and I was a sports lady before, and I'm still continuing in this very same vein. And what is stopping other people from doing that? Yeah, I mean, it's amazing that she's climbed Kilimnjaro, and it's amazing that she's running marathons, but the point is it shouldn't be amazing. It shouldn't be remarkable. I mean, anyone living with HIV can get onto ARVs and live a normal, healthy life for many, many years. Osaziwayo abaningi bayazama ukwenza umehluko ngodaba lwengculazi, kodwa baningi abangathivu ngalolu daba. Usiyayinqoba uthi osaziwayo kufanele balusukumele lolu daba, bakhulume ulimi olulodwa noma bacule ingoma eyodwa kusukela kowesilisa nowesifazane osemgwaqweni kuze kuyofika kubaholi abakuhulumeni. Uma sigqoka lamabhengele sibonisa ukuthi siyavikela futhi silawula izimpilo zethu. Nawe zivikele, uvikele nabanye. Protect yourself, protect others. Bye. Bye. Bye-bye.